Sanibona. Kodwa ke inkulu indaba ethinta inyoka emhlabeni nasempilweni yomuntu ulandela nje igameko ezithinta inyoka. Isangoma nje sesiphothule kahle konke esikwenzayo. Siye bese sihambe sangoma sesiya emanzini siyolanda inyoka. Sibuye nayo. Kuthiwa hayi ukuthwasa kwakhe kuhambe kahle ngoba unjani ukwazile ukuyilanda inyoka emanzini. Umuntu ethwala kuthiwa uthwala ngenyoka, kuba nesithwalo senyoka, uba nenyoka emlethela izinto, emlethela inhlanhla, emlethela imali. Kunaleyo nkolelo noma singakaze siyiprove kahle hle, kodwa khona ikhona into enjalo ngoba sike siyibone nezinyanga lezi ezingochitha lapha ya emadrobheni ziba nenyoka nje lokhu ziyibeke lapha bese beyangunga kabantu. Wonke umuntu ebonakala ngathi uyadlondlobala kunale nkolelo ukuthi nje unenyoka, bayazi abantu kuze kuthiwe nje thatha lento ayinabungozi so ikhulunywa ngenyoka. Uhlehla futhi uyalapha eBhayibhelini uzothola inyoka lapha ya kuyiyona ekhohlisa uAdam noEva yabalutha bagcina nje baze baba ilento esiyi emhlabeni through le yanto eyenzeka lapha ukuthi isono safika ngenyoka. Uphinde ulandela kahle futhi uzothola ukuthi uMose ethunywa wahamba uMose wafika eGibhithe wafika waphosa phansi induku le ayeyiphethe yaphenduka inyoka. Base ke ezinye zangoma kaFaro nazo zathi hayi ubala lolu zayiphosa phansi induku yazo nazo ziyaphenduka inyoka. EkaMose yasizidla zonke ke lezo nyoka. So inkulu indaba ethinta inyoka. Mhlawumbe mangaba khona umuntu ongasichazela ukuthi yini le ehlanganisa inyoka nenkolo nedlozi nesintu nje ngokujikelele nje. Uyabona nje ekhaya kuba khona inyoka engenayo iba brown kwabanye associated nomhlanganiswa nedlozi leyo nyoka. Kube khona enye ehlaza namabala amancane ibizwa ngedlozi nayo kodwa futhi iyinyoka. Manje usuyilokhu uyibuka lento ethinta inyoka uyibuza la nyoka ikanjani. Nampa nje abantwana bakwaIsrael lapha ya bephuma eGibhithe bebheke eKhenana endleleni bahlushwa zinyoka ezazi bashaya ezazi baluma kabi nje. uNkulunkulu wasatshela uMose ukuthi hayi yenzani isithombe senyoka ngegolide, yenzani inyoka yegolide, hayi ithole lenziwa abantwana b'Israel sebekhonza isithixo bona bebodwa. Le ngikhuluma ngayo inyoka uyena uNkulunkulu watshela uMose ukuthi akakhanda isithombe senyoka, olunywa inyoka uzobuka lesa sithombe senyoka ebese yasinda. So inyoka ivela nje endaweni eziningi. Ngiyazi kulama comment khona uzothi hayi bayakhanda ithole legolide, not ithole kuseceleni okwethole. Phela iBhayibheli ngiyalifunda useceleni okwethole lokho kwenyoka babelunywa inyoka, izinyoka zazinehlungu sibe yamluma kanye umuntu afe semthambi base beyakhala kuMose bathi hayibo sicele phela uNkulunkulu asitholele into ethile naku sizoqedwa zinyoka. Waseyabakhalela ke uMose, uNkulunkulu wasemtshela akakhanda inyoka. Yayisibekwa lenyoka lapha yanje yayisimshayela umuntu inyoka bese yayibuka bese yasinda. Yini uphawu lwenyoka esingazi ukuthi mangathiwa siyalijulela noma siyakwazi ukuvuleleka sixoxe ngalokuthi ichazana inyoka evela ngisho eBhayibhelini kangaka. Uma kwananga nje ama-ambulance umulanga nje uphawu lama-ambulance lapha abantu abeze benganaka kunebheji le yophawu lama-ambulance bese kuba nento nje ngathi iyinduku bese kugigela inyoka lapho sigaxela izimisa ikhanda kanjena nje iveze nolimi lapha kuma-ambulance. So ikhona into ekhona ngenyoka, uthanda ungathandi, ngoba iyavela eBhayibhelini, iyavela esintwini, iyavela koEva, iyavela esithwalweni, iyavela ngisho nama-ambulance. Inyoka nje iningi laphana, mhlawumbe nomunye angaveza nokunye ngoba ngisho uNkulunkulu isiyonile inyoka laphana isinikezela isithelo yathi akudliwe. Wayeqalekisa uNkulunkulu kusho ukuthi wayephuca inyawo uNkulunkulu bawathi kuyo uyohamba ngesisu sakho. Mayithi uzahamba ngesisu sakho kusho ukuthi yayingahambi ngesisu kodwa yayinjani, yayihamba ngezinyawo. Esingazi ukuthi wakuthatha leni uNkulunkulu ispeech ngoba phela yakhuluma yatshela uAdam noEva ukuthi abenze njani abantshontshe. Futhi siyathola uNkulunkulu esekhuluma nayo directly esethi ngizobeka ubutha phakathi kwenzalo yakho nenzalo yesifazane, yona iyochoboza ikhanda lakho, wena uyolimaza isithende sayo. Kusho uNkulunkulu ekhuluma directly nenyoka, ngizobeka ubutha
phakathi kwakho nenzalo yowesifazane, yona inzalo yesifazane iyoshaya ikhanda kuwe, wena ushaya isithende sayo. Isimiso sokuthi inyoka ngeke ziyiphele ngoba uNkulunkulu njani uyinikeze itask yokuthi ziyolimaza isithende sowesifazane nenzalo yakhe, bese uthi wesifazane ashaya ikhanda layo. So inyoka ngeke ziyiphele ngoba nalapha emkhunjini ngano uyabusho ukuthi zafakwa ngoba zinesidingo sokuthi mayiqhube le sasiqalekisa sabekwa. So inkulu nje into ethinta inyoka. Uma ngahle uyendlala nje umqondo nawe uzobona ukuthi hayi inyoka iyangena emadlozini, iyangena ezangomeni, nasenkolweni iyangena. Nangu uMose kuthiwa akakhanda isithombe senyoka, uzothi mayisibuka umuntu ebese yasinda. Inkulu into ethinta inyoka, angazi singayijulela kanjani ke sixoxe ngayo ngelinye ilanga. Siyabingelela ngenza ukuthi siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu wenza ubulungiswa ucofa subscribe button kule channel yethu. Ngane zakwethu-ke uMkhwanazi ubuza indaba ethinta inyoka ukuthi-ke inyoka kungabe ichazane njengoba ebala ukuthi nalaphaya kuphawu lama-ambulance uyayithola, kanjalo futhi endlini ukuthi uyayishaya kuthiwe yedlozi yabantu abadala. Kanjalo-ke nabathwalayo basebenzisa inyoka. Uthinta nje inyoka ukuthi ingena emkhakheni eminingi. Mina-ke nawe ngane zakwethu bengathanda sihlangana laphaya kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba, ngoba sokhumbula ukuthi nakuqala izangoma zakuqala zayithwasa bese kuthiwa-ke isiya emfuleni siyolanda inyoka nembala sibuye nayo. Ngane zakwethu-ke ithini into ethinta inyoka? Mina-ke nawe njengomsakazi womgosi ngicela sihlangane laphayana kwi-comment section, mhlampe zikhona izazi noma kungesona-ke isazi like nje wena ngokwazi kwakho usichazele ukuthi kungabe isho ukuthini. Mina-ke nawe ngane zakwethu asihlangana kwi-comment section, siphinde sihlangane nawe ividiyo elandelayo. Danko bye. Ungakhohlwa ukuhlala nale channel yethu usubscribe, ubuke noma ulinde futhi ukutya sizokufaka kule channel yethu. Danko bye.